Ungishayelani? Sorry kube iphutha mengaqondile. Bengishaya umiyane. Ungumiyane mina. Cha usiwona kodwa kade ngitshela ukuthi mina sithola abantu abazibulala amaphepha. Hayi. Wena isho nje ukuthi kade ungihalela. Nobaba wakho wafika la wenza njani? Wabhonya mina. Hayi niyani ngicuphile nje kini nini. Hey, buka nje shamakonda nazenzela nje la. Hayi kodwa kusala ngishayisa. Wena lapho manje. Osofeni. Ha. Yibo. Andot. Walala manje mfethu ngadleli. Awu kahle mfethu ekseni kanjena. Awusho. Ulaleleni vele sofeni siyabhonya yena mfazi. Usuyangidakelwa ke manje. Angithi mina ukubizela? Ya. Hlala phansi. Awusho. Sithini vele? Ebhodi. La mfana ngihlushwa igondana. Hayi limi ngenhla sibali ngeke. Hayi kulomjidi. Hayi bafethu alifakele ngani pho manje ushefu? Ushefu? Uthatha ngalifayela kade sasilifayela aliwudli into eliyenzayo. Liziyela straight ebhodweni. Leyo yiseva lo. Yini ungadle likhunda nokhuluma ngalo nje wena? Yabona ngisoqalile uyanginyela. Ingcono bengiyibizela uSkelem yazi. Uthi bengikubona nje. Aze kufika abantu. Manje uzoba nje kuze kuthini? Ngimnyanya kabi kumuntu ongihlanganyela nezitha zami. Hawu, ihamba kodwa baba. Awusadlalisa manje wena? Ngempama. Hawu, mina bengithi sithe sinaso la sisodwa igundane. Ngicela ubukeke ibhluko lakho ukuthi lenzeni. Yabona umgodo. Yabona ke. Sobana. Ubuwe mfethu lento ingenzeni la manje. Yini ngathi ibhluko lika Christmas manje le? Yabona le mpahla namhlanje ifike egcineni ngizoyingqongqisa namhlanje ngifuna ukuyibhubhisa. Kanjani manje? Yazi ukuthini? Anithi ukungishayisa ngomoya uthatha uQueen lapha nithi ukushaya around 3 hours. Hawu kuyobe sekuphela elisini. Ha. Kuleke nje ubala lolo. Let's go. Wegeje. Unganakho yini lengakayifihlanga ngafuna sibone kodwa membulala igundane. Bethi yaza ngazi nami mfethu. Ngiyacabanga kodwa uthi ufuna ukufaka lama chemicals bethu ayingozi. Uyamazi nawe bethu uthi unjani? Wathi fani limaza kodwa Nkosi yami. Hey, ayibo. Hayibo yini khuluma wenze njani? Yazi mfethu, lo mjidi uke wakhuluma ngendaba yeziqhumane mfethu nanokudilika kwendlu.
Mama, ngishilo athi ngicela ningangiphazamisi, ngicela ungiphumele. Leyazi sekuzolunga lana. Hayibo, yini leli belibala lapha phansi kombhede? Angithi ngiyasho nje ukuthi mina niyangiphazamisa sekushoda 1 minute engikuthethile. 1 minute vo mama bese iyabhubha lempahla ngapha. Yini silimo safa.